mina bendle ukholwa anginibingelele ninamukeleke channel umusha sizumukelekile umdala ukule channel sizumukelekile angifuni ukuqamba manga lokubukile lokubukela lokusilandela lokho kimi kusho uthando nami ngiyafisa ukukhombisa uthando ukuthi yonke imibuzo nayo ngiyiphendule ngesikhathi konke ongakufuna kimina ngikwazi ukuthi ngikuprovide ngawo ukhombisa ukuthi ngikuthanda kanjani ungakhohlwa ukusubscribe uqhubeka ukusubscribe uqhubeka ubukele uphinde nabanye besubscribe yona i-channel yithi mina igama uqolana pastor weningi sichaza nje amaphupho kafushane njoba ukwazi ukuthi amaphupho abantu bayaphupha every day abantu bayaphupha every now and then abantu omunye uphupha amaphupho amaningi ngesikhathi esi1 unqamanga la kimi kuyenzeka ngiphuphe mhlawumbe more than one sometimes 5 dreams yabo ngesikhathi esisodwa like almost every day uyaphupha yabo so manje zakuleso I know ukuthi abanye abantu baphupha every day nabo uthatha umuntu uphupha amaphupha amabili omunye uphupha 5 ngosuku and uphupha almost every day iningazi uthatha kunzima ukuthi abe nazo so ngaleyo ndlela leyo leni sithi no asense isikhathi uNkulunkulu asinikeze sona sizama ukuthi sibheke ukuthi singiphelekelela kanjani ukuthi nawe ube nazo incazelo zalawo maphupho lawo noma singeke sibe nazo zonke incazelo kodwa lezi esinazo sikwazi ukuthi sichazele yona sikulethile zona ukuze nawe uphenduleke kalula ukwazi ukuthi ube at peace and ukwazi ukuthi mafuna uthatha isinyathelo ngoba ke ingaleyo zizathu lesi kumaphupho uNkulunkulu ekhuluma nathi ngamaphupho ukuze sikwazi ukuthi kube nesinyathelo esizosithatha uma sesazi ukuthi kahle hle kwenzakalani uma kwenzeka umuntu ophupha la ugeza izandla uPaul usho ukuthi ke umuntu okwazi ukufihlisisa amaphutha noma izenzo ezingafanele noma usuke ufuna ukukhohlwa yiqala noma yiphutha owalenza ngaphambilini bese uhlambuluka kanti futhi okunye okungachazwa yilona leli phupho uma uphupha ugeza izandla kungaba uPaul khombisa ukuzihlambula eqaleni noma ephutheni uzithatha njengomuntu omsulwa ongenacala kanti futhi uma uphupha ugeza izandla zakho empompini ngamanzi ahlanzekile nensipho ngabo uPaul uhle olusho ukuthi ke uzobamba iqhaza emcimbini wenjabulo noma umcimbi omnandi noma ephathini ethile kungekudala kanti uma umuntu ephupha la engathi ugeza izandla ngamanzi abandayo kodwa acubile lokhu kungakhomisa ukusihlambulula noma ukususa amathize ungabe ukugula olubuthakathaka obukuwe obudala kanti ke uma kungenzeka uphuphe la uhambele umshado number 1 uphupha usemshadweni njengesivakashi noma njengesimeni lokhu kungasho ke ukuzizwa njengesibukeli kwesinye isigaba sempilo yakho kanti uma uphupha futhi usemshadweni womunye umuntu kusho ukuthi uzizwa sengathi wena ushiwa ngaphandle noma uyasakulayinwa uma omunye umuntu eqaniswa noma eqhakanjiswa asikhulume futhi nomuntu uma kwenzeka uphupha futhi ungathi isivakashi emshadweni womunye umuntu uPaul komuntu uzoba nethuba lokuba yingxenye yomcimbi obalulekile wokuzijabulisa noma umbuthano nje lo mcimbi lo noma lo mbuthano uzokusiza ukuthi ke uqalise icareer yakho noma uqalise imisebenzi le oyifunayo kanti futhi kungaphinde kwenzeke uzakhele nabangani abasha abangaphinde bakusize esikhathini esizayo uma uphupha futhi la uphupha omunye umuntu eshada uPaul ukhombisa izinto zizokulungela ilungu lomndeni wakho lingashe likhushule mhlawumbe esikhundleni noma lilulame eguleni mamuntu beligula futhi uPaul usho ukuthi ke uzoba nenhlanhla futhi ke uphile impilo enenjabulo kanti ke uma wena ungowesifazane ungashadi uma ungowesifazane ongashadile ubona omunye umuntu eshade kukhombisa uzothola isithandwa noma isinqanda mathi sihle noma umuntu oqotho kodwa umuntu wesifazane oshadile bese uphupha omunye umuntu eshada
kungakhombisa ukuthi-ke wena ufuna ukuba neshenge, ufuna ukushengeza ngenze kunomuzwa ukuthi nje lo muntu wakhona manje akakunelisi kahle mhlawumbe ngandlela thize, usuke ucabanga ukuthi manje uphumele ngaphandle uma uphupha iphupho ubona omunye umuntu ushadile wena. Kanti uma uphupha uhambele umshado kuvamise futhi ukuthi kube uphawu olukhombisa-ke ukufa okungakube khona kwesihlobo sakho noma umngani wakho very soon. Asikhulume la futhi ngomuntu osothandweni bese ephupha ehambele umshado. Lokhu kungaba uphawu olukhomba ukuthi uzohlangabezana noshintsho olubi kwezothando, futhi-ke ungahle ube-ke ingxabano nesithandwa sakho ngenxa yezinto ezingatheni noma ezingathi shu noma ezingasho lutho. Kanti uma uphupha uhambele futhi umshado kukhombisa ukuthi ikusasa lakho likuphathele injabulo enkulu nesikhathi sokusijabulisa. Nangu umuntu futhi ethi uphupha la uhambele umshado wabantu ababili angabazi, uphawu olukhombisa ukuthi uzizwa uthwele kanzima, futhi-ke inqubekela phambili ngase-ke ishabalale kuwena, kepha futhi ungase uthole injabulo esikhathini esizayo. Kodwa kona kuqale kube uphawu olubi uma uhambele umshado wabantu ababili ongabazi. Ngasho uzizwa umuntu othwele kanzima nokubhekele nobunzima. Inqubekela phambili yakho uma kade une-progress izothi ukufiphala noma ukufekela, but ngokuhamba kwesikhathi ngeze kuthole futhi injabulo. Sobambe lapha Amaphupho, sibongela ukuthi uthatha ithuba nesikhathi sakho wakwazi ukuthi ubukele. uNkulunkulu andise nala nicaphuna khona idatha noma iWi-Fi. uNkulunkulu enilekelele ngemisebenzi manifuna imisebenzi, ngoba siyazi ukuthi abantu besebenza noma banendlela yokwenza imali, amabhizinisi ehamba kahle bayokwazi beqhubeke besilandile. So sithi thina uNkulunkulu akehlise umusa, anibusise kungene nasekuphumeni kwenu, anibusise azabusise ngisho iy'ngane zenu manje ney'ngane, nibe ney'ngane ezizokhula zihloniphe, nibe ney'ngane ezizokhula zimazi omunye umuntu, nibe ney'ngane ezizokhula zazi ukuthi ufuna zisebenzele ikusasa lazo, hhayi iy'ngane ezoba ngamahlongandlebe ilokho esikufisela kona nisazama. Kanti uma ukuthi umuntu ofisayo ukuthi ube nengane ingane awuyitholi, siyakukhulekisa kuloko ukuthi uNkulunkulu elule isandla, uthi uNkulunkulu uma isikhathi si-right uzokwazi ukuthi okufisayo akwenzele khona. Uma isikhathi si-right, God will make it possible. Ilokho esikushiya nalo. Ngakhohlwa konke nge-subscription, uNkulunkulu esaqhubeka esanibusisa.